Ngiyabingelela kubabukeli emakhaya indawo zonke edla nasezansi. Ngikhuluma nomprofeti uSpiya. Sizwa le nkandla eMagedini ngokuzinza ilapha eThekwini endaweni yasePhingo la isebenzela khona. Ngiyothi bafowethu cela uqala ngixolise nje ungangiboni isikhathi eside kade ngingekho. Ngibhizi ngezinye izinto zomsebenzi wesintu. Nanokuthi ke benginqena nje ukuthi sometimes ke ngiqhamuke amavidiyo emaningi ngigcina seningasasithola isikhathi sokuthi ninginaki. Namhlanje ke ngibuyile ke ngizothi abantu nje ku December abazothatha izinto zabo, abazokhuphula izinto zabo, abazothatha izinto ezobavulela izinto ezizinhlanhla sengikhona, zikhona nezipesheli ziyatholakala. Namhlanje ke sizokhuluma ngetopic bafowethu enzima kakhulu isilwane. Yini isilwane na? Isilwane udikoloshe osukuthunyelwe wona ukuthi kwenza izinto ezingekho right. Uyibona kanjalo umuntu onalento le? Sometimes uba umuntu wesifazane ukuphuphulela umuntu ongamazi wesilisa kanye nawe futhi umuntu wesilisa ukuphuphulela umuntu wesifazane ongamazi. So suku umuntu onesilwane la nguvuka amalungu akho omzimba engasebenzi. Isilwane ke sayivala izinto zakho zivaleke zingavuleki. Zivaleke thaqa sithatha ngisho into eyimali. Sikwenza uhlupheke, sikwenza ukuthi ube umuntu ohleze yedwa noma ngabe ku-relationship yakho nihlala ngokuxabana nomuntu wakho kusuke sekunesilwane. Kufanele uthole wena ubaba uSpiya akwazi ukuthi akugeze akususe into eyisilwane. Isilwane nje kufanele sisuke kumuntu singahlali kumuntu because into engekho right umuntu nje usuke ethole ngawe nje umuntu osekufakele leso silwane usuke nje kufana nomuntu osuke ethwalile ngawo. So kumele kususeke isilwane siphume kuwena ngoba sizokumoshela izinto zakho, simosha izinto azilungi kahle. Even impilo ayiqondi kahle ibe nama ultrasound. So ngiyacela ke bafowethu ukuthi nisondele nizolashwa kuzinsuku ezima manje, kuzinsuku ezihle manje zo December. Sondelani ezosizwa lapha kwaSpiya eSiphingo. Ngiyacela ke nisondele. Inamba nje engitholakala kuyona ilula kakhulu uthi 073 8510 646 073 8510 646. Woza wena uzothatha izinto zakho or woza wena uzophiliswa, uzogezwa kuyisolwandle, uzogezwa ususa isilwane siye ukuvala izinto zakho. Ngiyabonga kakhulu prophet lo endaweni yaseSiphingo la ngisebenzela khona. Amen.